Uyaphila Ntulwane. Ubushezi. Ngiyaphila kunjani webaba Ntulwane? Athi namazwi naku eSouth Africa iphenduphenduka kuningi kwenzeka amazwi akho athini nje. Amazwi ami mfowethu ngithi usathane uhlasele kakhulukazi emgaqweni ingozi ziyehla mihla namalanga. Uyabona nje kuleli viki besibabaze yaseGoli ingane eziwu14 eziphenduke netekisi. I-truck ingena kubona kuthe kusenjalo sabona yasesiphingo. Yadlula nabantu abawu11. Izolo ngala imntubatuba bathi nikhosa ingene etruckini badlula bawu5 uJanuary lapho sungabala ukuthi bangaka abantu bengene engozini zeyimoto badlule emhlabeni inyanga eyodwa. Uyangibona njani uFrontline? Ngiyabona. March 22 kumhla ka4 ngaba sengozini yemoto ngasinda kuyona mina ngaphila ngonyazi lwezulu. Amen. Njengoba ngibona nje ngilangalale eDington 7 hours eICU ngiqulekile noma ngifile angizazi ngangiyini. Ingozi ehlalini ekseni ngabo 6 kodwa mina uthi ngizazi ukuthi ngukubani yaze yabuya ingqondo ngabo 1 ntambama. Kodwa ngubani ngoShembe unyazi lwezulu namhlanje ngiyaphila ngoba uShembe uNkulunkulu kuba ngilibizanga lakhe igama ngoba babona kuleso sigameko bathi ngangiloke ngimemezile ngithi aweShembe wenyazi lwezulu kodwa mina ngizazi ngangikuphi. Ingozi yenzeka kuphi? eSpringfield mfowethu next to Macro emarobotini. La imoto yathi mayishawa esasigibele kuyona yashawa yaphenduka bathi kwavuleka ibhuthi ngaphuma ibhuthi ngawusakazeke emgaqweni. La mfowethu la crack ithambo ngaphathi mengiya kuma CT scan. La lophela ngaphakathi ngangithungiwe la ngeke kusabonakala mangingena la. Kwaphuma amazinyo amabili babethi bazokhipha 6 odokotela ngase yithi mina ayiwayekile. Bagcina bekhipha amathathu njengoba wabona sele uhalf nje la nginethambo eliqoshile nime kanje elingakabuyile elingasoze futhi labuyele sengiphila nayo. Kodwa naphela ngizazi ngangikuphi mina ngangilele la ngangilele khona njengoba indle yayo round ingathi ikhishi leli lasemakhaya ifulelwe ngotshani. Ngiyagodola nalapha yabona umzimba lokwangathi indle ngiqhamuka la kumina ngilele ngoba ngithi aweShembe wenyazi lwezulu la qhamuka wavuleka isicapha kancane ngoba yayimnyama kwangazothi ngihlatshwa ilanga emehlweni engani mengihlatshwa ilanga emehlweni ngathi ngisaqwayiza ngani mina ngiyawavula amehlo lathi lihlele esihlalweni lalifaka umjiva wengo lifaka umqhele wengo ibhishi laliyingwe lafaka amasendre lapha angathi ayingwe na labambelela nje kanje iringi lalifakela yona yangihlaba emehlweni yangichopha ngani ngavula amahlana azange lisho lutho lavele nje langibuka nje kanje lashaya isimali ngathi mengisajabulela ukulibona nje ukuthi awunyazi ngathi ngiyacwaza ngalibukusisi lavelela nyamalala athi qwebu wamehlo ngase ngizithi nonke ke ngozini ngase ngiphapha ngithi awe kaze ngafa amakhaza ngagodola ngathi ngisefrijini emveni kwalo kwathi nya uthi angithathani nama ambulance la Springfield ngishona eDington angazi angithathani ngaphapha mase ngiphaphama eDington. Hayi bafowethu hayi libize leli gama lika Shembe mfowethu unyazi lwezulu kuhle kubi noma ngabe uyangena eTaxini mawubona nabantu osabayo ukuthi uzobiza uShembe bekubhekile bheka phansi ukuthi ucemeze usho nje ngenhliziyo ukuthi Shembe nyazi lwezulu siyaphuma manje ngale moto ayisithwali sifike siphephile la siya nala ufika khona uphinde ubonge uthi ngiyabonga Shembe ngoba ngihambe ngafika ngoba ukufika kwakhe akusiyona intando yakho kuyintando kaShembe. Eloko mfowethu ngikushoya ngiyaphela la. Uthini kubashayele emgwaqweni? Ngithi abahloniphe impawu zemgwaqo bafowethu don't drink and drive. Abahloniphe imithetho yemgwaqo. La kufanele ba overtake khona ba overtake ngendlela efanele. Into ebalekile kodwa ukufika la uyakhona kunoma ungafiki. Akungagijimi. Nemoto azibheke ukuthi sesimene ezikufanele ukuba semgaqweni. Kanjalo nama owner wazibheka imoto zawo kanti ukubanikeza abashayeli. Umshayeli akangakuphoqa ukungena emotweni ingekho esimeni ngenxa ukuthi uphushwa umqashi wakhe ufuna imali ngoba egcineni ulayisha impilo zabantu laphakathi. Labantu abadlulayo emhlabeni banemndeni yabo abayondlawo mephuma umuntu emsebenzini bese hlelwa ingozi bese yadlula emhlabeni lezi ingane zisala nobani. Iloko kufanele siqikelele siqaphele kakhulu. Futhi ukushuthi akuboshwa umnikazi wemoto. Baboshwa bonke kuboshwa umnikazi wemoto iona kuboshwa nayo udrive. Mewuzokwenza iexample ngalo la esiphingwe kwenzeke la esiphingo. Yayi kade yakhe imoto i-right kulane kodwa ngenxa yokuthi ibisi expire license yakhe. iPDP ibisi expire engazange ayivusele ingako naye yagcina engena phi esikhindeni. Siyabonga babushezi. Ube nesabathe lihle. Ngiyabonga kakhulu mfowethu abantu abaqine emkhulekweni uphumile usathambisa emgaqweni. Amen. 100% unyazi. Amen.